Hallelujah. Ngiyababingelela abazalwane bonke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Engathi ngendlela enigcwele ngayo ngathi ngizothi ubaba ukhona naye lana. Inhliziyo yami bese ibabuhlungu kakhulu. Hallelujah. Ubaba beka umuntu wabantu. Ubaba beka sishera kanye nani. But benasi isikhathi nathi. Ube street kithi. But ube sithanda kakhulu. Angazi ukuthi ubani now ozothi mangilele alwimpi zami spiritual. Because sometimes mabeke ngiphuphile kanti nami ngibe ngiphuphile. Bese yangibuza ukuthi uphupheni ekseni mhlambi. Bese ngiyamtshela athi hayi ngiyibonile leyo nto. Kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu. Ubaba kashiyanga nje, ushiye noNkulunkulu. And simbonile uNkulunkulu kuye. Ubaba akakuphakamisanga ukuthi ugcotshiwe. Ube umuntu kubantu. Ube bathanda abantu. Ubaba usifundisile ukuthi kuyathandazwa. Funda iBhayibheli. Awucabangi iBhayibheli. Uyalifunda iBhayibheli. Hallelujah. Ngizomkhumbula ubaba. Ngizomkhumbula in such a way that he was my friend for me. And ilabe ngikhala khona. Yes, umama siyakhuluma phathi mina nobaba besihluzi. And I think I was telling God ukuthi baba sengikhathele ukuthi bonke abasekhaya bashonele ezandleni zami. Ubhuti wami washonela kimi. Ubaba yena wesike because bekangaguli just ukuthi bekangafuni ngesibhedlela. And he said angiyi esibhedlela mina. Angiyi esibhedlela. And then he changed his condition. But I think peace sokusele thina ukuthi silwele ubuNkulunkulu kithi. Awuzibonakalisa uNkulunkulu kithi. Ngoba unamandla uNkulunkulu. Futhi uyaphila uNkulunkulu. Ngiyabonga. Sibingelele somkhanda indlu yasekhaya. Kakhulukazi kuNdlunkulu wethu abefundisi bonke nebandla lonke as a whole. Amen. Ngicabanga ukuthi okukhulu kimi okugcwele enhliziyweni ukubonga kuma na kubafowethu ukuthola iprivilege yokuseva ubaba go last minute. Ngibe nenhlanhla enkulu yokuthi ngibe uyena ogcina oseduze kumseveni kanti vele isikhathi sesisincane. Bakhona abafika kimi bathi sekusela ama-crumbs angiqoqisise kwezikamoya. Ngiwaqoqile lawo ma-crumbs. Ngathola ukuthi obhaskidi bagcwale baba u12. Zwile nalo okhona encwadini owake waqoqiswa. Elithi iBhayibheli wakhothoza ensimini emva kwabavuni. Nami ngitholile iprivilege yokuqoqa kanti uBoaz bese instructile ukuthi kukhona okuzosala. Qoqisisa ngemumva. Ubaba ungikhumbuza ama-character amabili eBhayibheli kodwa ngicela nje ukukhothe i1 ngokum-appreciator. Kunendoda eBhayibhelini ekuthiwa yake yaphuziswa upoison ekuthiwa yiphika uKristu.
ayizange yamphika. Bayithatha bayikhipha amehlo bathi ayimphika uKristo, ayizange yamphika. Bayithatha bayifaka edramini bayigingqela entabeni yasePatmos, ayizange yamphika. Kodwa ithe mayifika phansi yakhahlela idrum, yezwakala imemeza kakhulu ithi ngangikumoya. Kwakuwusuku lwenkosi, ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha. Angazi noma uyayibona le ndoda engizama ukuyichaza, ngoba nale ngiyibonile beyikhatha umlenze kodwa yathi ngikumoya. Baphinda kwenzeka umhlola wokuthathelwa umfowethu indodana yakhe yodwa, ngamuzwa ethi ngangikumoya. Baphinda bamzama walahlekelwa isight wangabe sabona, waqhubeka wathi ngangikumoya. Wahlala phansi ku wheelchair wathi ngangikumoya. Thesuka ekugcineni wangezwa kahle endlebeni, wafuna umuntu ozomchazela mexoxa naye, kodwa waqhubeka wathi ngangikumoya. Kuusuku lwenkosi. Kanjalo ke somkhanda sithulale kahle, nguboyengwe uhambe kahle emlotshwa. Siyabonga, sengibonga nokuthi ke ungishiye ungithole ngumhambi uma bese ungipha ikhaya. Amen. Lesedi, please come forward, sister. Ngiyabulisa kuyingcebo zonke zikaNkulunkulu. Ngibulise omama nobaba, intombi insizwa, ingane zonke zikaSonto Sikole. Ngibulise kumndeni wonke wakaGumbi, ngibulise kumndeni wonke wakaNgubeni, ngibulise kumndeni wonke wakaNghawu, wakaMacangi, umndeni wonke wakaMchuno. Egameni leNkosi yethu Jesu sibulise kwi-office laka Arts and Culture kuyo yonke imeya yethu. Sanibonani basalwane, ayibo sanibonani bangcwele. Kunento engizama ukuyisusa, ngicela ukubolekela into kuzikababa ukuze ngizokwazi ukuma. Awu haleluya. Sizobalekela kuwe sikhumbuzo themba lendalo yonke. Oh, hallelujah. Aibo, hallelujah. Hallelujah. Nachel makhelwane hayi kabi, hallelujah. Amtshale hayi kabi, hallelujah. Namtshale hayi kabi, kodwa hallelujah. Bangcwele bunarcissus bamsukusisho sithi tough times they don't last. Bangcwele seumndeni sesiwami omdala uNomsa nomyeni wakhe kunye nendodakazi yami uLesedi kunye nomyeni wami uNghawu. We are here to tell you, Mom, we'll continue what we were doing and we will do it best. Number one, thank you
for being the woman that you are. Thank you for taking care of Baba ephila. Baba mbeka gqoka bazalwane. Baba mbeka swenka. Baba mbeka faka isicathulo esishayinayo uzibuke kuso. Afaka ama-grass band babami. Afaka upothayo babami. Baba mbeka every day, Monday to Monday, he was wearing a white shirt. And that was all because of you. We honor you, ma'am. Abanye bebafisa yabona girl. Bazama. But you stood your ground. Umthandile ubaba wethu. You remained faithful. Wasikhulisa ehamba yoshumayela. Wamuwashela engekho. Wamuwashela ekhona. Wamuwashela ephila. Wamuwashela engesephila ngagula. You stood azange ngicele nomuntu ukuthi kube khona umuntu ozokuncedisa ukayini impahla zakhe. Oh, what a woman that you are. Today I've got this thing of celebrating you, Mama. As broken as I am, I ask umoya ongcwele ngisuka lapha phansi sithi baba, one intshumayelo abayigijimisayo la ku TikTok ungakhali phambi kwezitha zakho. And so one, I'm not gonna cry. Nyala. Two, I need to celebrate you. Thank you. You've done it all at your level best. Bomgcokisa ngisho bekangasaboni kahle, bomgcokisa bekungazathi izinto uzikhethele yena man. There was no point or time where my dad came into a space where he was not representable. Thank you. Namhlanje sizobeka uChomi. Sizobeka impintshi yami. Sizobeka isithandwa sami. Sizobeka umhlaba wami. My dad was my world. My dad, as everybody has said, he made sure that he gives each and everyone love. But when it comes to us, he gave us the best love. He gave us the best time. He made sure that he makes time. Ngisho ekhathele. He likes to take his time. If uyamazi ubaba Gumbi, uma ummemile ebandleni lakho, into yokuqala uzothatha 10 minutes ukuphuma emotweni. Esethe ephumile emotweni, angangena enkonzweni. Andlule aye endlini encane. Esefikile endlini encane angangena enkonzweni. Andlula abulisa abantu. Anyakubona. Hi man. He took his time in everything that he does. I remember ngelinye ilanga unomsuthi baba phangisa uthi ngiyashesha nje. At that time he's walking like this. Ubetefa baba wami. Especially makhona mina noNoms. He knew ukuthi konke akufunayo uzokuthola. Baba, thank you for your love. Thank you ukuthi uNkulunkulu asikhethe sibe abantwana bakho. Thank you ukuthi embewini yakho kuphume mina uNomsa uSibusiso. Thank you for sharing your life with us. Thank you
for being a present father, even though we were married. Still married. And you are still a father to even in our husbands. At some point, besizizwa ngathi sesinesikhwele uthanda bona ukudlula thina. You will call them every time, Oper. You will call my mom, Vo. You will call Unomsasa. And you will call Ulisedi Kulu. As you will call me, Bobo, Mabong, Tuana. You showed us love. We've got no regrets. Thank you for the gift of Abaputu Betu. Bishop Nklapo, Bishop Mkawane, Bishop Putineka, Apostle Nwale, Bishop Makam, and many more. Thank you for the brothers that Bishop Nkambule that you have blessed us with. As it is cold outside, they made sure it is warm inside. For that we are internally grateful for the gift that you have left us with as ngabantwana bakho. Indeed, to me and my family, my mom and my sister, my husband and her husband and my bantwana bethu, you are one in a million. Akekho ubaba onjengawe. Ubaba onesineke oxolelayo. Mayesomkhando ubaba oxolela. I'm sorry, I can't address him yet as a past tense. I'm still dealing with that in my headspace. Ungabe usuthi kuyangithatha kusuyathi usibongile usukhonza again. Ngikhonza uJesu njengenkosi nomsindisi. Akekho futhi umuntu. Ubaba oxolelayo. You forgive. Nalabe sengithi khona ayi baba no. Azilime ziyetsheni. Asizibasele siphinde siyicimele. Kodwa you said forgive. That's one of the things that I will uphold in my life. Thank you for the ministries that you have blessed us with. Thank you for ordaining me into a pastoring. Thank you. Ukungifaka ukhololo nokungibusisa nokungiashara into the office that I am in. Thank you so much. Every time that you would say, I'm proud of you, Mafungas. Every time you would say, I'm proud of you, lastborn. It always hit because it was not Gutias. It meant everything. Asiyazi leje nosiqalisa yona. Yintsha. We are expected ukuthi abanye bonyamalala. Sikulindele lokho. Kodwa sazi kahle ukuthi usibeke noJesu. And we will stand by him. uNkulunkulu anibusise bazalwane, thank you for your love, the support and everything enenayenzela ubaba wethu. Uma ubaba bekathi uyakuthanda bekangakubhayizisa ubekutshela ngempela ngoba ekuthanda, and he meant it. Uma athi uyakubona hayi ngoba bekakudlulisa obesuke ekubona ngempela. Uma ekubekezelela hayi ngoba bekudlulisa ubekubekezelela ngempela. uNkulunkulu womusa nibusise bazalwane, silimele nakuba simila sazi kanjani lokhu kushaye phezulu kwamakhanda, kodwa uJesu sayinkosi siyobalekela kuye.
Sanibonani bazalwane.